Hey, yena nabafethu ngicathi kuyadlalwa nina. Yabona amaphoyisa ashawo door to door. Ayayithatha izinto kube zawo. Yabona uma kube ngiyiphoyisa benizogcwala, bengizongena emzini womuntu nepiki. Ngimbe ngisho nama tiles ngepiki ngiwathathe ngiwafaka kwami. Bagcwala ukuthi nginja yegame. Yabo. Izwa phela lo mfethu ucatha ngabe iphoyisa. Benesikhathi sokudlala lapho. Sengathi ungene ngepiki emzini womuntu. Unisebenzisana indlala angeke hayi. Nina ngiyanizwa uma ngiba iphoyisa mina mfethu ngavele ngifonela amasosha abangani bami behlise ebhanoyi la ngingene door to door ngama TV mina niyadlala nina. Hayibonika sithini ingane yakini vele ingene nje sibuke. Mina webhuti ungangiphapheli mina. Hayibo nini usho kunto omdala? Lenganedele. Kuleka negala vele ngijwayele ingane engasele njengalezi. Hayi bafethu lengane nje le idinga induku nje lengane le induku nje hayi into eziningi. Bafethu abo mina sengivele ngibe shocked nje ngindaba lengane. Angazi nokuthi ngitsini nje angisayingeni straight. Nisho yonke lento ngeEnglish. Hayi, ngcono vele lento engishililula lapha. Manje eshiye mfethu lo English yisho ngeEnglish sizwe. Bafethu sina. Wena ndalo uyadelela wena uyadelela utingishawa ha. Mina shalo vele uyisa lo mfethu. Yasikhatha futhi. Imanini bafethu. Manje indaba ye-English nje nizoyiziba njengathi angizwanga. Nawe phela musukuzenza ngcono. Ngoba nawe ukho ngcono. Ayingeke mina bafethu ngiyangimele mina bafethu lengane le. Awayifaka lo mzala. Hey mfethu, nami bengizoyifaka. Nahlala nje nimlandeli umngani wenu. Hayi ngesambe phela thina asixoshwanga iEnglish njengaya ayisihluli iEnglish thina. Ngoba uyayazi ake uyikhulumeke. Indeed. Izwa nje looting. Spider-Man. Nibadala kodwa nijabulisa into engasile. Yazini bafethu vele usehambile la mzala noma usungakhipha siphako yabo. Kanti yona lento denizele la.